Wenganiza wethu impela sibona lapha ukhuzani komfampongose kuyona nge-album yakhe entsha ikhipheke ngazo i-15 njengoba nayo ke sizoqopha ke umlando njengoba kunengoma impela ke esizohlanganisa ke imiliyoni yama-views ngaloko usuku olulodwa. Bafowethu impela phana basikhuluma kakhulu ke ngicela uba nginibingelele kuyona ke Mbuso City MTV ngithi nje mawusaqala ngane kuyona i-channel ake wenza kulungile uciphize usubscribe nayo notification bell khona uzithola zonke izindaba ke eshisayo nazo ezitrendayo. Hayi-ke wenganiza wethu impela sibona lapha ukhuzani kumfampongose kubona kumsebenzi wakhe ke omusha awukhiphe ngazo ke i-15 njengoba ke impela ke kunengoma ke eyenza kahle kakhulu yona ke le album njengoba ke sokulindele ukuthi ke ishaye ke imiliyoni ke ngaloko usuku olulodwa. Kanti ke wenganiza wethu impela yona ke le album yonke ke ihamba ke uthaphu khona phana ke kuma digital platform esakhulukazi phana ke ku YouTube njengoba sazi ke wenganiza wethu ukuthi ke igcwame lesha nalo ke laqopha ke umlando ke lehlanganisa ke imiliyoni yama-views epha kuyona ke ingoma yakhe ke ethi ke igushi lapha ke efisharishe ke intokazi yamapiyano ko umawo bafowethu impela ke ama Red Nation ke ebengakulindele ke lokhu ke okwenziwa ukhuzani ke umfo kaMpongose ukuthi ke nake angahle ke awugqibe ke umlando ke owaqoshwa yilona ke igcokama ke elisha. Bafowethu impela ke asazi futhi ke asazi ke lokho ngempela njengoba ke sokusele ke amahora ke atha ke bemathathu ukuze le album ke ihlanganise ke impela ke insuku ke ezimbini. Kanti ke wenganiza wethu impela ke yona ke imiliyoni ke kumele ke ihlanganise ke izingapheli ke izinsuku ezimbini kwenzela ukuba kuzogqibeka wona ke umgodi ke owambi wayilona ke igcokama ke elisha. Bafowethu impela ngaphandle nje kwaloko kumele ke siyibonge kakhulu ke yona ke linsizwa ke yaseMandaba ngomsebenzi wakhe ke omuhle ke nolandela kakhulu phana abantu njengoba ke impela ke wenza kahle kakhulu. Awu madoda mina ke ngimboso City MTV ngithi nje bafowethu ake ngehle ngobonda idibane yona ivideo elandelayo.